ngiyayixolela ngithi ikhaya leli. Uyabona? Ikhaya leli. Ikhaya leli abantu abadala indlu leyo kupenza leyana indlu yokupenza leya. Uyabona? Bese kuzothi mina ngithi ngothisha omkhulu. Ufundile futhi ngane yami one masters by the way. Uyabona? Njoba nawe nani ne honors ne. Bathi ngane yami uyabona la uzoba isibaya seinkomo le ndawana la. Ihoko leli inkukhu. Uyabona? Imqasho leya ngezansi yakhona khona la ekhaya. Bese kuzothi la isibaya sezimbuzi. Uyabona? Mawindoda awuhlukani nesiko. Uyabona? Ungakholwa la ukholwa khona wenze yonke into kodwa never deviate from your culture. Yabo? Never digress from your culture. Go straight to our culture, everything. People will end up saying uthwele. Yabo kanti hayi awuthwele. Babunjona. Uyabona abantu bogcina bethi uthwele kanti uyabona ungayifiki inkolo zonke zabezizwe uyayithatha la uqhubeke njengawo wonke umuntu uyabona kodwa ke egcineni wena uyazazi wena ukuthi wena umtsinsi wakho kuphi yabo ayikho community engahlukanisa nesidalwa ngoba ayibona abantu engibaphuphayo ibona abantu abafika kumina bengitshela ukuthi angenze ini ngisho ngafunda kangakanani but education yami if it's gonna deceive me ukuthi ngikhohlwe into yakithi I would rather have not that education. I would rather take that education and regard it as a garbage. If that education will digress, will make me to digress from a culture. So ke ngane ke lokhu kusuke ngokho ukutsaka lokhu ukuthi uNkulunkulu sekubusisile yabona awusuke uyabona kahle ukuthwala ukuthi uye esikoleni bese uba open minded yabona ukuthwala nje kwamanje go to school and be open minded ukuthi whatever skill you get esikoleni you will use them according to those